amithe 9 months wonke engazazi ukuthi umithi soba. Bafu. Ukhona yini umuntu ongamitha kanjalo? Kungayimfebe. Okay. Kodwa bafu. Samke. Ulalile no sakhe. Yeah. Yes, siqale lapho nje. Phendula umbuzo kubuzile uMandla. Samke ulalile na nosakhile. Akazazi. Samke ulalile nosakhile yebo noma cha? Kwaba just into ayiphelanga ngisho i-hour. Lamasimba wena. Ngitshela amasimba wena. Ngitshela amasimba wena. Yebo, ubuvela ufuna lokho angithi. Ubuvela ufuna lokho. Ngitshela amasimba Ubuvela ufuna lokho angithi. Indaba ukhuluma izinto esesidlulile kuzona. Indaba ukhuluma ngezinto esesidlulile kuzona. No, guys, wrong lo muntu lona. Sengazayilethela ku TV, ufuna ukuzomosha umuzi wami la phambi kwabantu. Sanibonani Mzansi, igama uSandile wakwamagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza into emnandi kakhulu bafethu, siza abangani ukuthi bakwazi ukuhlala phansi, bakhulumisane, balungise zonke inkinga abanazo emnganini babo, egameni lomngani. So nawe mntaka baba ifuhleli lapha ekhaya kukhona umngani owagila okanye usagila namanje, ungabusayihlupha vele usithinte lapha na ku-email yethu umjoloshow@gmail.com. Ngiphinde umjoloshow@gmail.com. Then emva kwalokho sibe sikwazi ukuhlala phe kodaba lakho. Mara kwamanje akwenenze lento esithanda ibhadi, nisilike, nisubscribe, nicommente, kube busy nje lapha kuma comment section nazi ukuthi senifikile and nina nithelekile nigalalekile because thina sinithanda ibhadi. But otherwise akwesibona ukuthi lo mngani wanamhlanje ukhala ngani amakade ekhala ngobisi. So bafethu masikhale. Siphinde sinamukele bafethu kwishow yethu esibiza ukuthi abangani bethu. So njengamanje mase ngihleli kanje ngibambe le composure usuku usuwazi ukuthi inja yenu isuku singahambe yodwa kusuke sengihamba nomuntu okuyena osibhalele wasikhalela wathi unenkinga enkulu ufuna thina singenelele kuyona. So ngaphandle kokumosha isikhathi senu ngizovela ngithatha intambo zami ngini kuma brother angitshela kahle kuhambani zithini. My brother, bafamba right. Ngigrand king umnandi? Hayi mnandi baba. Showcase baba. Ngizoqala ngokuthi nje mfethu ufuna ukuthi uzazise ukuthi ungubani wakabani nanokuthi uphuma kuphi nendawo. Igama lami mfethu Sakhile wakamagwaza mfethu from Pine Town mfethu ya. Bafo awunjinji? Yeah. Nami ngumagwaza kabe. Oh mfethu. Yes sir. Number 1 nganasekhaya, number 1 nganasekhaya. Ukhala ngani konjinji bafo kwenzakalani? Bafo ngipalele la ekhaya because nginenkinga mfethu. Sure. Ngifuna ukuconfessa kumngane wami bra wami. Khona usise ngangithandana naye eminyakeni ngisho ukuthi ngithandana naye besitshontshana na but echokhana nomngane wami yabo. Oh yeah. Yeah manje sitshontshane nosisi sagcina futhi ukuthi ngigcine sengimithi usisi yabo. Oh yeah. Yeah ingane yami. Sinosisi sigcina imithi usisi ukuthi manje nosisi sigcine singasazwana yabo. But mina nginalo sisi sazi ukuthi ingane yami yabo bra wami. But I try ukuthi ngikhulume nosisi ukuthi fethu simtshela ubra wami ukuthi kahlahle lengane ayikhulisayo futhi akuyona yakhe yabo. Manje usisi ke futhi waba nekhanda liqinile because ubra wami umnandi empilweni mina nginalutho ngiphelela ngo350 yabo. Yeah I tried futhi kuze kube mangikwazi ukulala futhi ebusuku ngilala ngigoqoke bra ngicabanga ngayo lento ukuthi futhi ingane yami futhi icabangani futhi la ikhona mina ngicabangani into emele ngiyenze. That's why ngicine ngidecide ukuthi ngibhalele la ekhaya bra. Sure. Okay. Usisters ke lo basa on nomjitha basajola and everything. Futhi bamnandi nje futhi happy family kamnandi bayo yonke into futhi ngendlela eyisibindi engayinesibindi ngayo lo sisi yabo. But mina futhi ngifuna nje ukuphumela obala kubra wami ngimchazele yonke into futhi ngiyafisa ukuba futhi empilweni endodakazi yami ayibamba lento futhi sure. Sekunesikhathi eside futhi ingane na 4 years manje futhi ngithuli mina futhi ngubaba wayo ndlo omunye ubhaka ayicela uyiboye lento futhi ingane yakhe ndlo omunye futhi. So ke nkabe yami ke masu confessile kuba ufuna ukuthi kwenzakaleni after that is how do we handle the whole situation? Into engifisa mina bra ukuthi bese ngimtshenile umfethu wami kungabi ukuthi la kuphela khona ubudlelwane bami naye kuba bangana ayibona into engisho mfethu ukuthi angaba khona esempilini uyendodakazi because yena usekwamkelile ukuthi indodakazi yakhe le yabo. Yeah nami ngikwazi ukuthi ngibe khona engcenye yempilo indodakazi yami because ingane nami ngifuna ukufaka isiphandla bra wami yabo. Inkinga fethu ukuthi fethu isikhathi samanje mina ngikholelwa kwempahla kwesikweni yabo kakhulu fethu ya usiko ngikholelwa kulona kakhulu. Yes. So uthule lo muntu lo fethu ngathi ngike ngitshela bra ukuthi kade ngangizama fethu ukuthi fethu sikutshela ubra wami ukuthi kwenza kahle kwenzakalani la. Uyabazi fethu abantu besifazana abanye fethu abanayo inhliziyo kahle abantu besifazana ilwane fethu. Abo nje kuthiwa siphila sodwa la abantu besifazana bebasehlathini bufuna umuntu wesifazana ulande ehlathini phinde umhambise. Yonke into abe right kabi fethu. Fethu ngiyawuza umoya wakho phezulu nkabe yami usuze uphakamisa abantu besifazana abhlungu kanje. Fethu ukuthi abo fethu inhliziyo yami ibhlungu kakhulu mfethu.
yabona nje mfethu lo muntu mfethu wangilimaza kakhulu inhliziyo mfethu Yes. abo kakhulu nami mfethu hayi ukuthi nami ubra wami ngiyayijabulela lento engiyenza ukuthi mfethu ngibuka umjida wami ngiphila naye ekhulisa ingane yami nami mfethu angithandi leyo Yes. kuukuthi mfethu lo muntu osifazane njalo sure ba All right my brother, no isitori sakho siclean siyazwakala mfethu. So wena nje ufuna ukulela ukuthi ube khona empilweni yengane yakho Bafo. nanokuthi ubafo azi ukuthi kahle kahle lengane ayikhulisayo eyakho. sure mfethu Yes. Mzansi, ngiyasiza isitori sabafo sinjani? Sijule kakhulu. Inkabi yami ikhala nje ngengane yayo ekhuliswa umngane wakhe ngesimo sokuthi umngane wakhe uyitshela ukuthi lengane eyakho ubafo kanti cha ingane eyananga ubhuti engihleni naye. So mina engisamosha kakhulu isikhathi Mzansi, ngizodonsa ubafo. Abe khona la sidonse naye usisters abe khona la ezochaza iside lakhe le story because I just need to understand ama side wo2 e story ngizwe ukuthi kahle kahle la ubani osephutheni nalenkinga le silungisa kanjani. I think yazwakala imnandi ayikhulumisi asibadonsa abafethu bazwakale bazochaza iside labo le story sibone ukuthi le siqeda kanjani asi my sister Yebo. unjani siswami Ngiyaphila njani? ngikhona ntombazana Yeah. ngizocela nje ukuthi siswami uzazise ukuthi ngubani wakabani nanokuthi uswakuphi nendawo. Oh, igama lami nguSamkele Isibo wakaZondo. Ngivele ngisuke ePine Town. Fine town. Yeah. All right, Sam, welcome to the show. Oh, thank you. Welcome to the show, mom. Uyamazi lo muntu engihleli naye? Yo. Ngiyamazi. All right, umazi kanjani? Umuntu kanjani? Yo, like he was our high school mate. Futhi bekezwana nomuntu wami. Oh, Yeah, like angazi ba ama buddies into ezikanjalo nje. Yeah, ngimazi kanjalo. All right. Yeah. Mhlambe unayo iclue ukuthi mhlambe ubekwa yini la kanjalo? Ay, angazi because late like maybe it's been 2 years sake saba ne crisis nobhuti ya understand lo nto le kukhona la singaboni khona ngesolinye yabo so mase ngimfica la futhi ngiyabo understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani. All right. Yeah. No, it's fine. Relax kakhulu ke mama ngoba uzokuchazela ukuthi kahle kahle ubekwa yini la kuze uyena umuntu okubizile ukwathi khona udaba afuna udlulisa kuwena engicathi mhlambe nawe unaye idea or if ungenayo ngizodedela ubafo akutshela ukuthi kahle kahle khambani. Oh, okay. Yes my sister. Brother? yeah that's Yeah, nangu sisters. unjani Samke Yaphila. ngiyaphila futhi ngiyajabula ukuthi ufike namhlanje mfethu imbangela mfethu ukuthi ngikubize namhlanje uyakhumbula ukuthi sakhuluma ngani in 2 years back bengekho sure Yeah, manje sure so iyona into ngilethele yona la. yeah Sizokhuluma ngale yanto le sengicabanga ukuthi sesidlulile kuyona. I think sayikhuluma sayifinalize sadlula kuyona. but mina mfethu Samke angikwazi ukudlula kuyona le because ngaphathi kwenhliziyo yami enhloko Uhlulwa yini because ngakutshela I think wa understand. So manje usukhetha ukuyiletha la kuma cameras. Shoot kahle kahle wena ufuna ukudestroy impilo yami. cha Ufuna ukumosha ufuna kwenzakaleni vele. Inhloso yakhe iyona yiphi vele. Samke xingilalela bo angeli mfethu abo bhuti Sure. ngize ngomoya kahle ukuthi ngilungise izinto No, ukuthi wena bhuti lento le ayilethela ma ukuthi iyona yang understand kahle. Vele kwa before sake sayikhuluma ngamchazela ukuthi manje usefuna ukuzokwenzakaleni angazi. But Samke mina ngifuna umnika ithuba akutshele Hayi kahle bo, kahle yini because manje uphakanyela umoya kodwa awakazi ukuthi kahle kahle ubafu ukhuluma ngayo. No, ukuthi yazini mangithatha le yanto yabo ya 2 years back esake sayikhuluma. So if ungibizele yona ungidlala ngesikhathi sami bhuti. Yeah, wena ngokwakho mawucabanga ukubizeleni engakakhulumi yena because ngathi unayo idea. Angimazi. Kodwa I think it's about umntwana. Oh, Yeah. umntwana ukuthi kanjani mhlawumbe? 2 years back wakwaclaim ukuthi umntwana owakhe ntontontonton yabo ngam understandisa ukuthi no umntwana kusiwona wakho yabo le nto le so angazi ukuthi ufuna kwenzakaleni noma ufuna ukuthi ngimosheke impilo yami noma yena usekhathele ukuba umngane nomuntu wami ang understand ngempela ukuthi kwenzakalani yabo Alright. because bese ngicabanga ukuthi lento sesiyekile. Yes. Samke mina nasakhuluma Samke anginamanga Sakhuluma angithi ngiyachaza ukuthi sakhuluma vele asikhulumanga ngani. Kade ngikuyeka mina ukukhuluma ngithulile ngizehlisa umoya ngizocela nawe ukuthi ungilaleli uyehlisa umoya Yes. angizile ngokuthi sisolwa la siswami yabo Yes. ngize ngokuthi mina sisolungisa izinto yabo moya wami ukahle kanjani yabo But umoya wakho ukuthi ukahle noma kanjani mina uyangikhosta a lot. Yeah. No ngiyakuzwa mina Samke but sengisholo ukuthi ubafo ukuze asole nje indaba yokuthi umntwana wakhe ziqhamuka phela lezo shuthi ubafo wena mawuphika uthini wena kahle Chaza ngicela chazeni ukuthi uzathi ingane yami yakhe ngoba kwenze njani vele because mina ingane yami ngiyamazi babo ingane yami.
Yeah, because naye ubafo into ayisondelele la Samke ukuthi acaceleke ukuthi ngempela ingane yakhe le ufuna ukuba khona empilweni yakhe aphinda avele njengobaba ukuthi akwazi ukuthi ayonke umntwana. No, ngamchazela ngoba ngisho. Ngamchazela 2 years back wayesakhuluma yona le ndaba. Ngamchazela, you understand lo nto uthi no, ingane akusiyona eyakhe. Ingane eyamandla akusiyona eyakhe ingane. So angiunderstand ukuthi manje lolu daba selumhlukumeza ngaleyo ndlela ukuthi usengaze manje afuna ukuzobukwa ngami. Ubukwa ngami phela lento ayenzayo. Iyona into engicasulayo leyo. Sikhulumile ngale. So manje la isifunani mfethu indaba. Ufuna kwenzakaleni? Ufuna kwenzakaleni? Ila lento le. Ubafo isimple into ayicelayo. Cela ukuthi Samke ngicela ukuba khona ephathini yengane mawukuthi ngempela uyena ubaba womntwana. Okay, akusiyena ubaba wengane ke. Ufuna ukuba empilweni kababa. Kwengane yami amahle ingane yami. Akusiyona ingane yakho. Akusiyona ingane yakho. Bafo ngizocela athule ungilalele ukuthi yo lengimoshela isikhathi mina ngicela ngimoshela isikhathi. Yo. Ejola nomjida wami yabo. Sure. Ngalala nawe Nje Samke. ufuna ukumosha impilo yami kahle kahle. Ufuna ukungidestroya. Sagcina sesinengane yabo. Wangitshela unengane nami ngathi ayikho inkinga mina mfethu yabo. But ngokuthi mina bafo ayikho income efikayo kumina ukuthi ngibe nemali ngicina ngo 3. Kungenaphi lokho? Kungenaphi lokho? Wena uhlula uaccept ukuthi awuyena ubaba wengane wena. Uhlula uaccepta lokho. No. Imini uma wengane la. Imini owazi ingane ukuthi ekaba ngithi wena wayipho manje ke uzoyixaka. But uthi nayikhuluma lento wavuma wena ukuthi ubaba wakhe. Hayi angazi ukuthi ukhuluma ngani, angikwazi ukukhuluma ngani, unabufakazi balokho? Nginabo ubufakazi balokho. Ukuthi wangitshena ukuthi amahlingane yami. Angikaze mina angikaze. Okay ke if amahlingane yakho ke manje ke uba unakekela amahle uhlala noba amahle yazomandla nje because mina nginayo imali. So manje awuyeki ingane awuyeki ingane usiyeke. Hayibo ngeke ngikwazi mina ukuthi ngiyeke mfethu umuntu omjida wamakhulisa ingane yami yezo mfowethu. Ngithulile ngiyalazi ukuthi ngibile naliphutha Samke for 3 years ngithule bafu ngingamtshela ubafu ukuthi ingane yami. Pho yini ekwenza ufuna ukumtshela manje? Yini ekwenza ufuna ukumtshela manje? Because ukulala ebusuku mina futhi ngicabangala nalento Samke. Wena ayikho enye intombazana ongayithola la around. Uzama ukuyimithisa nikhulisa ingane ndawonye. Ayikho enye intombazana ongayithola. Amantombazane emangaka futhi la eminyango ubhizi lokuxhomana nempilo yami. Uma ukuthi ngempela Samke, uma ukuthi ngempela ubafo ingane yakhe unalo ilungelo lokuba khona empilweni yengane. Akusiyona eyakhe ingane yami. Ingane yakungitshela lesasiphonge sami lesasiphonge Samke ngikungitshela lokho mina. Ngekungitshela ugwaza la ngane lento kahle kahle ufuna ukuthini ngomuntu wami? Ufuna ukuthini ngomuntu wami? Leyangane ifana nobaba wayo, ayifani nawe. Awuyena ubaba wayo wena. Hayibo. Ngicela come on solution mina. Ukuthi if kuwena uqhubeka ukuthi ingane akuyona yabafu. It's fine, une right ukusho njalo because vele wena uma wena unamanga. But into emele silungise ke manje. Dakombuso lo. Umbuso wani wena ungenaphi? No Samke sengisho ukuthi singalwi into evele siyenze thina simple because uthi ingane yona yakho ubafa ngisho asenzeni iDNA siconfirm ukuthi ingane kabani then we take it from there because lana akekho umuntu olwa nomunye into esenza usiyalungisa. Iyodwa into engicela ukuthi mina noma kuthiwa umandla ukhona empilweni yengane yami nami ngiyacela ukuthi ngibe khona. Uyazini le DNA ngisangayivuma ngiphinde ngingayivuma ngoba bese ngeke isizathu sokuthi kuzenziwe la indaba engangibize eceleni yenza iDNA. Indaba engayenza iDNA ngoba phela iDNA iyona lemlethela. Iyona lemlethela iDNA 2 years back wena wangitshena iyona iDNA engilethela. Iyona ufuna ukuzongibokanisa nabantu ukujwayela kabi. Yathi into engilethela ukuthi ngifuna ukuconfirm kumngane nami ngimtshele. Wena uhlezi nomngane wakho ubuhlula ukuhlala eceleni nikhulumeke mina into engicasula ungiletheleni la. Ungiletheleni la. Siwe buka la ntombazana. Ngithi mina ubafo ushawa into yakhe ukuthi no usebona ukuthi akabe clean amtshele umngane wakhe ukuthi unengane naye. After how many long? Yeah ngithi yabona lento ngishoyo ukuthi ubafo yena into ayifuna iyodwa. Asimtshele umngane wami ukuthi ingane eyami yabo. Mawukuthi wena uyavuma uthi no ingane umandla eyakhe. After how long ingane ikhuliswa umuntu? Samke ngiyasho nje ukuthi iphila right. After how long ufunani? Indaba ungasho uthola into oyifuna. Akekho enye intombazana ongazama ukuthi uyimithise la eminyango. Okay fine. Ayenziwe iDNA test. Okay it's fine. Awubi fair lapho because into ebalekile manje fanele sisondeze umngane wakhe ubaba amtshele ukuthi kuhambani kwenzakalani. Hayibo. Yabo? Uyimisele shem ngokungimishela impilo lo ngiyambona. Yeah because mina into engifuna uunderstand Samke ukuthi angithathi iside labafu
but at the same time ngicabangela lo umphefumulo okhulayo. Ingane yami right mina. Yes, but iyadinga ukwazi iqiniso. If ngempela ukuthi ubaba wengane une right ukuthi abe khona empilweni yengane. But if ukuthi akayena futhi ubaba wengane, it's fine. Uzoqhubeka futhi atshele noMandla na ukuthi no ingane eyakho Mandla na iDNA. Kodwa uyacabanga umuntu wami uzobe sengibuka kanjani? Uzobe sengibuka kanjani baba wengane yami? Wafeba phela uzokubuka kanjani wafeba wena? Wena indaba ufuna ukuvunduza izinto esayidlulile. Yini singayizwa yonke leyo? Angeke ngingobe lo ufuna ukuba clean mina, ufuna ukuba clean ingane yami. Clean for who? For mina ngethela mina nengane yami. Wenzela wena wedwa mina? No. Into esiza mayo la. Yasize njani? Ubafu uqala ungabuyazi ukuthi mina nake na tshontshana. Akazi. Cha. Akazi. So uyabona ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi ubafa akhulunywe naye atshelwe iside ukuthi kwenzakalani. Nikhamukele libe clean mawukuthi ngempela ingane. Shuthi ke mina kufanele ngihlale ngisingile ngihlukane nomuntu wami ngimthanda. Yazi but sometimes ezinye izinto kufanele uyishiyele emuva because zi unnecessary zimosha yonke into osuqhubeke nayo phambili. Zimosha yonke into ukuthi ushiye yonke into emuva wazi ukuthi unengane wena ushiye yonke into uqhubeke nempilo ngazi ukuthi nginengane mina. Wena unasho ingane anti ingane yakho leyo ngikubuzile wahluleka ukungiphendula ngikubuzile. Sakhuluma naye. Hayibo. Ukuthi mina unengane eyami ingane wangitshena kanje enhlamvini zami ehlwa ngitshena ukuthi eyami ingane yangizwa mfowethu. Yes. But mina ngina wathi uzokhetha ngona athatha uMandla because yena unemali. Hayi unamanga unamanga awushongo samke kuba. Angishongo mina leyo nto le ngamtshela lokuthi akasike ngokuthula nefamily yami hlale ngokuthula. Hayi ngiyazi lento ayikhulumayo uthatha. Angiyazi nje ukuthi uthatha lento ayikhulumayo. Ngoba mina ngiyayibona lento le usisi unamandla uyalo nami ugcina usengivusa umoya wami yabo. Mina ngizocela ukuthi bra wami kube khona umfethu wami la. Ngikhiphe konke ngaphansi kwenhliziyo yami mina ngiclean. Yeah. So wena ungayisoli wena ungayisoli lento oyiqalayo ngiyakutshela. Ayikho inkinga ngingambiza siyenze ne DNA test. Kusho ba ukuthi sifuna ukuyenza kusho ba wadumela ama DNA test kusho ba ukuthi sifuna ukuyenza i DNA test wena. Oh wena ufuna ngani? Ufuna ingane yami ngiyazi ukuthi ingane yami ngiyakutshela ingane yami le. Yazi shema abanye abantu bayabhoreka niyakuthanda ukubukwa inkinga yani uyakuthanda ukubukwa. Uyakuthanda ukubukwa. Yazi mina inkinga yami nje manje. Ngizama ukusiza nina mina. But angikwazi ukusiza wena makuthi futhi awusayifuni futhi DNA ekubeni ingane uthe yakho. So how we going to find ukuthi iway out yayo yonke lento le? Because njengamanje into ebalekile ukuthi thina singaxabani. Sehlisa umoya, sibuyisane, silungise lento le. Ukuthi sidonsa ubafo simbeke la umtshele if you want to come clean. You understand? Because when asikho isidingo sokuthi samke uthandana nomuntu uthi wena uyamthanda but awufuni ukuthi alazi iqiniso ngempilo. Akho qiniso la yilo nje ophaphayo ufuna ukubukwa Because ngifuna understand into eyodwa ukuthi ubafo ngoba sizomtshela lesigaxa esingaka nje ukuqala lo nto akayazi angithi akekho so kungenzeka noma yini so ngenzela ukuthi nina nibe aware ukuthi le nkinga sesiqalile siqala into engakanani. Yilo ngisukela ngihleli kwami ngokuthula engane yami nomuntu wami mfethu ukuthi ayenziwe le DNA test ayifunayo ngomusa wakhe. Okay. Kodwa mina ngiyazi ukuthi yami lengane. Okay cool. First thing first ukuthi sidonsa ubafo ahlale la phansi simchazela ukuthi khambani bese we take it from there. Sizwana bafowethu? Yeah ngiyakuzwa. All right cool. So Mzansi ushubile bafethu kushubile but into esizoyenza bafethu ukuthi sidonsa ubafo achazelwe lesigaxa esingaka sokuthi umntwana kungenzeka ukuthi akuyene kakhe kungenzeka futhi uthowakhe but mina ngiyangisamusha kakhulu isikhathi ngizodonsa ubafo naye ezochazisa yakhe le story kubona ukuthi lento le siyishonisa phi manje because njengamanje inkinga inkulu nani nayibona so ngale womusha isikhathi asidonsa ubafo naye ezohlala la nathi phansi sikhulume lelo daba sibone silivala kanjani. My brother. Hola. Njani kabiyami? Fine bafo ngezwe wena. No kuyaphileka mfethu. So ngiqala nje ngikwamukele kwishow bafo. Yebo. But bengiqala nje ukuthi mfethu utshele nje ababukeli bami lapha ekhaya ukuthi ngihleli nobani wakabani nanokuthi usuka kule ndawo. Oh igama lami nguMandla Cele ngisuka la ePine Town bafo. Yeah. No, welcome to the show Smintlo. Siyabonga ngiyabonga. Welcome kabami. Labantu ngihleli nabo ngabe uyabazi? Yebo bafo ngiyabazi usakhile lo bra wami. Ubhebe mama wami lo. Kodwa ke bafi into esengixaka kakhulu babe sebesondelana kangaka manje. Yeah, mfethu. Sizoyilungisa leyo nkabi yami ngoba vele ngibona abazodlulisa udaba ngakuwena mina nje ngikhona nje ukuthi sizozama ukuthi sixazulule le Daba lo. Yeah, mfethu. Ngizomdedela mfethu ubafo akutshela ukuthi kahle ubizwe yena yabo. All right. Yes. Bafozi. Bafamba grand.
Hayi kumotsha. Hayi ngiright baba. Sure. Awungathuki kakhulu futhi nje. Abafo ngeke ngathuki bafo ngebiziwa ngazi ukuthi ngibizelele ngithola ubaby mama wami ngithola umngane wami bahleli ndawonye. Isikhiphani? Solungisa into ezincane bafo ungathuki. Oh. Ya bafo imbangela ukuthi ngikubize la namhlanje mfethu ngifuna ukuconfirm bra wami uconfess njalo so. Yeah. Eminyakeni edlule bra sizwana vele usathandana nawe usamke mfethu yabo. Sure. Ngolunye usuku we have fun bra yabo. Yeah. You understand now ngichaza ukuthini? Yeah, you had fun. Yeah. Sagcine sesenza bo lokho ongangasese bra wami yabo. Mana bafo. Angimazi mina uthi ukhuluma ngani. Angimazi ukhuluma ngani. Banzi nabe senenza ini? Angimazi ukhuluma ngani mina ukhuluma ngani. Ejolano ba? Hayibo. Ungamlaleli, cela ungamlaleli bandla baba amahle lo kade ngangikhuza vele ngaye. Kade ngangikhuza ngaye vele. Wena nje ya bafo emva lokho ukuthi ngisande kulala nawe usamke kwadlula nje isikhashana nje bro. Sane usamke wayesengitshena futhi ukuthi ukhulelwe yabo. Ukhulelwe ingane yami. hayi ngiyazi mina yonke lento eshiwo la. Hayi angiyazi shema. Ingane yabani? Ingane yami mfethu. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Angimazi. Uamahle ingane ngaba? Uamahle owami nawe. Uyakwazi nawe lokho. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Kade ngangikhuza ngalomngani wakho. Kade ngangikhuza ngaye. Because mina manje mfethu ngifuna ukuthi understand into eyodwa nkabe yami. La ukuthi ubafu mawukuthi amanga lento ayishoyo. Simvumele athole ispace ukuthi sa understand ukuthi umntwana okababa. Senze iDNA makufanele kwenziwe iDNA ukholo nakho uzibane uyasho ukubalala. You understand? Angiyazi mina ukukhuluma ngayo. Ngiyazi ukuthi wena 3 years wonke wena ukhutsela wena ingane wena. Angiyazi. Wesamke. Amahle waba. Okay, if ever amahle ngeno wakho yezo baba amahle. No, yini into ngitshena yona wena. Ukhuluma ngani? Uzokholwa yena kunami. Uzokholwa yena kunami. Ubona ukuthi mina ngimazi baba engane yami. Ubona ukuthi mina ngimazi baba engane yami. Wesakhile. Hayibo. Amahle ingane ngaba? Ingane yami baba. Ingane yakho baba. Wesamke. Amahle ingane ngaba? Angiyazi lento akhuluma ngayo. Angiyazi. Angimazi usukhuluma ngani mina. Ukhuluma ngani vele wena? Ukhuluma ngani? Samke cehle Hayibo. Zama ukuthi understand. nje ngikuchazela bafo ngisamba nestory ukuthi Okay, awuqhubeke. emva kwalokho nje mfethu wakhulelwa kusamkeni hayibo kwawukuthi phela manje oyehlisa umasisho uyaqhubeka emva kwalokho mfethu kwawusekuthi uyangitshena kusamke ukuthi mfethu ngeke akwazi ukuthi atshene wena ukuthi mina ingane yami yabo ngazama mfethu ngayo yonke indlela mfethu ukuthi manje mfethu ngifuna ukukutshena Bram ukuthi manje yena usisi mfethu yini ekwenza umtshele manje if ingane eyami Nasakhe ngitshwele amasimba wena sana ngitshwele amasimba wena sana Umoya bafo. yini cha bhuti ngitshwele amasimba wena sana ufuna ukumasha umndeni ngikhutsela wena ingane ngitshwele amasimba wena Cela ufisa umoya nkabe yami, cela ufisa umoya mfethu. Samke Musa mfethu ukuvumela amajisa azolwa alwele into oyaziyo. Yayizo lonto le amajisa angangabi alwele into oyaziyo. Mawukuthi wena uyavuma manje ukuthi ingane eyakho baba. Kusho lokho. Mawukuthi uthi ingane eyakhe futhi ubaba. Ukusho funa lokho because into esifunayo la siswami ukuthi silungise lento nengane imazi ubaba wayo wangempela mawukuthi ngempela kufanele imazi ingane. Yayibona mina engifuna ukukwazi kugodwa futhi khona umuntu ongafike amithe 9 months wonke engazazi ukuthi umithi soba bafu ukhona yini umuntu ongamitha kanjalo ungayimfebe okay kodwa bafu samke ulalile no sakhe yeah. Yes, siqale lapho nje. phendula umbuzo kubuzile uMandla samke ulalile na no sakhile akazazi samke ulalile no sakhile yebo noma cha kwaba just into ayiphelanga ngisho i-hour ngitshela amasimba wena ngitshela amasimba wena ngitshela amasimba wena yebo ubuvela ufuna lokho angithi ubuvela ufuna lokho ngitshela amasimba ubuvela ufuna lokho angithi indaba ukhuluma izinto esesidlulile kuzona indaba ukhuluma ngezinto esesidlulile kuzona Yavumani. no guys wrong lo muntu lona sengazayilethe la ku TV ufuna ukuzomosha umuzi wami la phambi kwabantu abantu beyibuka bophu umuzi hambe wafeba unifeba khuluma ingane unesho engakanani uthi ingane yakhe unesho engakanani uthi ingane yakhe okay lalela bhuti even if ukuthiwa like okay fine ke okay bengithandana no bhuti ubhuti uclaim ukuthi sake salala lokho nto okay shuthi kahle hle ngibiza ngesifabe bengilala nabo bo2 so yena how come ezoclaim ukuthi ingane eyakhe
How come ezoclaima leyo nto leyo? Anganethu ukuthi leyo nkulumo nabanayo. No, ubhuti angikaze ngivume, angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngeke ngikhulume ngeke ngikhulume phela. Awufuni ngithi ngikhulume wena. Ngithi awufuni ngikhulume. My brother, ehlisa umoya mfowethu. Ehlisa umoya. Nawe manje mfowethu ehlisa umoya. Into esibalekile la samke. Come clean ntombazane. Come clean ntombazane. Usho ukuthi okay, if ukuthi ngempela uMandla lento ayilwelayo into eqondile ngempela. Because phela egcineni uyavuma ulalile nobaba. So qala ulungise lelo phutha lokuqala ntombazane ukuthi uyazazi ulalile nomngani wakhe. Understand? Then sidlulele kwesibili ukuthi ingane ekabani. Hey yazi isicefe salo ukuthi ubhizi ufuna ukumosha umuzi wami. Even if uke thiwa ingane yakhe isiphi isidingo sokulandelela ingane mina engafuni ukuyisa kuyena. Ingane yami. I know ayikho ngithi uyabona ukuthi si happy ayikho enye intombazana angahlangana nayo. Ungabi happy bra wami. So wena ayikho intombazana ongayimithisa. Ngeke ngajabula. Ayikho enye intombazana. Hayibo. Bafu. Ngeke ngajabula bafu. Ngeke ngajabula bafu wami ephila kamnandi mina ngingana lutho. Unani vele wena? Bafu abo bafu Mandla. Ngisho kuthiwa ufuna ingane uzoyenzani? Uzoyenzani ingane wena? Ukuthula lento ayizuyanda umozo lokukhuluma into engaphela uqala ufebile awufuni ukuthula futhi ngaphezulu. Awuthule bafu. Ehlisa umoya. Yes. Ngakhuluma noSamke bafu ngathi ngifuna ukukutshela ukuthi kwenzakaleni between mina naye. Hey wena izitori zakho zishintsha njalo awukazi usho njalo awukazi. Ngale wathi ngiconfessile ngathi yebo uyani baba wengane. Ngikazi ngiyenze leyo nto leyo. Manje futhi wena usowatshela mina ufuna ukutshela ubafo wakho. Mina into engiyaziyo ukuthi bengikhuza ubaba wengane yami ngawe ukuthi akahlukane nawe. Okay. Hayibo. Ziningi izitori ayichaza ubhuti ziningi. Hayi ngeke Okay my sister. Okay my sister. Ziningi iziphi izitori eziningi uyazi nawe uyazi ukukhuluma into eziningi. Hayibo. Nangu uMandla la. Nithe sisondeze uMandla silungiselene. But njengoba ngibuka Thamke ngathi wena kuyimisela ukuthi silungiselene. Kunalokho ulokhu ishonisa le ufihla iqiniso iqiniso ulifihlelani iqiniso ulifihlelani iqiniso because manje ngisamkelisiwe ntombazane ngifuna uunderstand into eyodwa ukuthi nangu uMandla uyakhala manje uzwe indaba ukuthi ingane eweseyikhulisile iminyaka emingaka mina ngoba yabo uyasipretenda ikhithe ebuhlungu phethe la yikho wena ufuna ukungoshela umndeni. Okay fine but bese ingekho isidingo sayo yonke lento azezosiletha la izosibukanisa nabantu into if ever yena bekelidinga ngempela iqiniso bekezozama eminye imizamo wayona iDNA ikhona wara yabo le nto le azama ukuthi hayibo ngicela ungilalele angikhulumi nawe wena yini into engizoyikhuluma nawe wahlule ukukhuluma nami eqaleni ngendlela lokushintsha izitori eziningi isiphi sizwe esakho. Okay. senze njani ke manje wena ngokwakho ubona ukuthi fanele senze njani because manje sizama ukukhulumisana nawe ube clean utshele nangu bafu uMandla because uSmithlosi unenkinga la uzozwa manje ukuthi ingane beyikhulisa sonke lesikhathi uzozwa manje ukuthi akuyona yakho nanokuthi uzwa manje ukuthi wena walala nobaba. So ngifuna uunderstand ukuthi uqhamukapi understand ama feelings akho understand ukuthi udila nomuntu la onempilo oclaimayo wena ukuthi uyamthanda njengomuntu othi uyamthanda mutshela iqiniso if ukuthi kumele liphuphe yabo. But if ukuthi wena ubona ngenye indlela futhi sizame ukuthola enye indlela because njengamanje labantu laba abangani kodwa usubacabanisile. Mina ngenza ngaluthi lo thanda lokungena kufaka amakhala akhe endabeni esingamfuni. Okay but ukukhulumela iqiniso bandla. Ngicela umbuzo bhuti. Samke bengizocela ukuthi uthula kancane nje uthule ke sikhulume samadoda ngoba kuhlulile ukuthi uqhubeke endaweni yakho uba umuntu wesifazane. Ngicela ukuthi uthule nje 2 minutes. Mina angikwazi ukuthi why wena usudinelwa mina. Wena wazi ukukhola abanye abantu kunami. Hey wena uthi if ewubaba wengane shusa ngiyani baba wengane there's 50-50 chances ukuthi angiyeni baba wengane kodwa ngicela ungithulele 2 minutes. Sakhile sibuyele kuwena Sakhile 3 years uyazi ukuthi ingane yakho ngiyayodla ngithenga ama pampers ngithenga ama napkin ngithenga yonke into ngithenga ubisi ngithengela ingane yakho Sakhile. Sakhile uyakwazi lokho ngiphuzisa utshwala every day Sakhile lutho kodwa hleli no brabethu sithisa inyama Sakhile ukhona uyazi ukuthi ingane akuyona yami Sakhile ngathi suka kuyena uyakwazi lokho Sakhile. Yeah because Mandla nginawe kakhulu unkabe yami lapho first because Sakhile iqiniso awubanga nalo unkabe yami angazi noma uya understandani ukuthi wena you are supposed to njengomjitha nawe uma uthi awuthakho ngempela uthi ikhonzile futhi uyamncane
bekumele mfethu uqhamuke clean usho ukuthi kwenzeka into kanje kusa early before izifike la ifika. Hayi lo ushawa into yakhe nje lo. Uyabona ukuthi umuntu osebenzayo oyimisele ngokwakho umndeni uzokhipha imali manje uye emzini yabantu uyowenza izinto ngendlela. Yena uzoqhamuka uzogqabukela ngekhala emzini yabantu. Hayibo. Angikho msulo. Okay fine angikho msulo ngiya-understand. But bengamela ayenze kanjena. Ngiya-understand le nto le ikhona izinto indlela. Samke ngicela ehlisa umoya. Bafo mina. Sandeni. Bafo. Mina mfethu iyodwa into engiyicelayo mina. Mfowethu. Ngilenzile iphutha bra wami. Ngaflopa bra wami ngiyona i-out grand ngiya-understand bra wami. Ukuthi mina bafo bengifisa ukukutshela mina ukuthi lo sisi bengafuni mina ukuthi ngikutshele. Yabo? Bengifisa ukuba khona empilweni endodakazi yami but bengengikwazi because wena uchoose wena because wena unemali ukudlula mina nginabo. Ayasazi ngenaphi lo. Ngenaphi yonke leyo. Mina iyodwa into engiyifunayo ukuthi mina bafo ngifake ingane yami isiphandla kuphela bafo. Uzoyifaka ngani ingane isiphandla? Uzoyifaka ngani? Angikhulumi nawe Samke ngicela wehlisa umoya Samke. Samke. Yini ekuhlula ukuthula ngempela? Sila ngenxa yakho Samke. Hayibo. Imini okulethela. Hayi bakusimini. Bengesibe kodwa khona la. Because manje Samke ngifuna understand into eyodwa mfethu ukuthi ubafo ngoba ethi ufuna ingane ukuba khona empilweni engane ayenzele isiphandla. Likuphi iphutha lapho? Bekade kuthiwa ingane nani mhlawumbe? Bekade ishode ingane ngisiphandla ifikile kuyena yamthatha. Ayisho ngikhona nje. Manje eyami kodwa ingane bafowethu. Eyami ingane ngathi kodwa ishort ngalo kodwa ingane eyami bafowethu. Ngicela ukubuza la Samke ekaba ingane. Samkelisiwe Yini ekusinekisayo ngoba uphendula umbuzo. Okay bhuti bandle. Yes. Kona Okay fine. Ngizocela ukuxolisa. Ngiyaxolisa mandla. Into ayishoyo sakhile iyiqiniso. Uyabo? Ngicela uthule wena. Ngithule Uthule wena. Cela uthule. Awehlisa umoya baba. Thula. Mina okhuluma ngithi nami kade ningithulisi ngicela uthule wena. Angikhulumi nawe. Samke uqhubeke. Lo usitshela ngeziphandla uzoyifanga ngani lo ngani lezo ziphandla. Hlula ukuthengele into zokugqoka. Chaza because uMandla la uyadinga ukwazi ukuthi khambani ngoba usho ukuthi ingane kaBaba. Ekaba ingane. Okay ingane eyasakhile. Ngiyaxolisa kakhulu bandla. Ngiyaxolisa. Nami ngithathe ukuthini uright ubhuti empilweni. Unamandla uzokwazi ukusinakekela. Angisebenzi, anginalutho. I know ukuthi ngibe selfish nami yabo ukuthi ngikhethe mina ngicabangele mina but to be honest ubhuti yena ngimisela ukwakho umuzi naye, ngimisele naye futhi ukumtholela ezinye zezingane. Lo angimthandi, angimdingi empilweni yami. If ever bengifuna ngiyafuna mina. Pho ngilandelelani. Ngifuna ingane yami mina. Then ke manje kwenziwe njani ngoba phela uMandla ubenjalo ingane sonke lesikhathi ubafa ngisho 3 fucking years ngonhlana nengane. Yeah, so manje how do we move forward from there? Angazi mina bhuti but mina engikucelayo nje ukuthi ubaba wengane yami engimina ke okay fine ubaba wengane yami uMandla ngicela kuqhubeka ubuyena ingane isizoconfuseka manje understand le nto leyo isibhonde naye kakhulu lo ufuna ukuhlukumeza ingane yami kahle into afuna ukuyenza lo ufuna ukuhlukumeza ingane yami lo understand I don't think siziyafika because manje into ekumele uyazi manje into ekumele yenzeke ubafo lo kuyaphoqa ukuthi abe khona empilweni engane because yakhe nangi futhi noMandla ngala uMandla naye ufuna futhi ukuba khona empilweni engane usafuna ukuba khona empilweni engane bafo. Ngiyabonga baba. Yabo bafo ingane sengayithatha ukuthi eyami ingane. Ingane iyaziwa yimina ukuthi ayithanda ukuthi ayizwana nokuthi bafo isifana neyami bafo mina ngowami eyami ingane. Yabo. Ngiyayizwa nendaba yama DNA kuthiwa kumele khuluma indaba yama DNA bengazi ukuthi kuyoke ngelinye ilanga kufanele ukuthi ngenze iDNA for ingane yami. Because manje bafo sesiphumile kuyama DNA because uyavuma untombazane la ukuthi ingane akuyona yakho ekabhuti. Hayi bafo yabo ukhuluma iqiniso bafo ngisafuna uba impilweni yengane. Ingane ngisayithatha njengeyami kodwa usakhile bafo. Yabo usakhile bafo. Hayi bafo ngeke ngimenzele ukuthi yabo usakhile bafo. Nangi inkinga bafo.
Sakhile, nawe nasifebe musiloko ukhuluma mani. Udlala ube mfebe wena. Bowusiqhatha no wena bra ungena wami. phankaze ngiqhathe no bra wakho wena ofuna nentombi na bra wakho. Wena owenza lokho unikelani ke wena ozonikelani wena Manje ubona ukuthi ngoba usunikiwe usofikile Onginikelani? ufuna kumosha impilo zethu. Ozonikelani? Losokwenze njani wena bafethi mi? Osokwenze njani wena? Abona la masimba wabusayo nje ubusa amasimba wena. Amasimba lento oyibusayo. Manje azikinga wrong wena. Asekho isidingo sokuthi thina sinokusilwa manje. Asehlise nomoya sizama ukuthi lento silungisa kanjani. Because samke ubafo angani uthini ingane uyenze njani ke from now on because phela kumele yenze isiphandla manje ubhuti. Isiphandla sani? Okay fine akayenzele leyo ngane isiphandla but nje ahlale yazi ukuthi enhlizweni yami uyangicasula. Okay ngiyakholelwa ukuthi ingane kufuneke ibe neaccess to wathi ubabwayo tontontoniso. Sekwenzekile angikho selfish ungiunderstand kahle yeso sekwenzekile so yonke lento le ayukhubile umoya wami angazi noma ngisazophinde ngikwazi nokumxolela futhi but ke ntombazane wena ngokubuka kwakho awuboni ukuthi lento futhi iyakusiza because manje at least isiphumile lento isiyaziwa nobafo sebeyasazi istory sonke so nisungakwazi manje ukuthi ubuyise umntwana ubone ukuthi uyilungisa kanjani yonke lento. Okay mina kukhona konke because ingane ngikhulise nomandla empilweni yami understand about so mina umandla ngizomnikeza ilungelo lokuthi kube uyena onesay if isaqhubeka kuba kanye nathi kube uyena onesay yokuthi ingane iya kanjani kubo because nami ngizama ukucisha le yaphathi yokuthi ngibe selfish you understand so ngicela kube uyena mina ngoba lo ayikho into engizoyikhuluma naye lo ayikho so manje mfowethu wena nkabe yami ubufisa ukuthi kwenzakaleni. Yabo bafo ngoba lento sengiyibonile ukuthi ngiyena ubaba wengane na yonke asicamangele ingane manje. Into engizoyenza bafo akasebenzi lo. Yabona? Akasebenzi lo. Yabo banemali bafo ngikhonjwa kanjani? Uyakwazi ukuphawula futhi unjalo. Uyakwazi ukuphawula. Uyalazi ithini lemalini wena? Uyalazi lemalini ithini wena? Because lana mfowethu ngiyamsana nawo uMandla lapho yabo. Yazi ngani na? uMandla ube khona empilweni yengane wena wathula sonke lesikhathi yonke leminyaka ungamtsheli uMandla bengizoba kanjani isiphuthu manje ngisicela ukudebe lesesingafuni okay anganingi nawe ngizama ukulungisa la mina ngixabana nani bafo sifika ntshela ingane wena manje ubabwayo hayibo so bafu ngifuna uunderstand ukuthi awubanga sikhona empilweni yengane for sonke lesikhathi but usukwazile ukuthi uzofike manje uzomtshela lento omtshela yona manje so understand so mele understand na ukuthi uqhamukaphi ubafo akudlala ukukhulisa umuntu isikhathi esingaka mfethu only to find out uzotshelwa kuma TV ukuthi awuyena ubaba cabanga understand so mina ngifuna ukutshengisa igora futhi la iduze kwami so Mandla ke asibuyeni ke sibumndeni sibambisane sibone ukuthi ke manje simisa kanjani ngoba usushilo ukuthi uzoba khona empilweni engane zoqhubeka ube khona ngizoqhubeka ngibe khona bafo until izi decide yona ukuthi I prefer muphi ubaba and ekunye ngifuna ukusho lo mina nawe ayikho into esazosihlanganisa mfana wami yeso wena ayikho into ezongihlanganisa nawe yabo wena mawufika endlini ubuvela ufuna lokho ubuvela ufuna ngiyaxolisa wena mawufika endlini ayikho enye into bengingayenza mina bengizamela ingane yami impilo right nami ngizamela impilo right understand ukuthi ngiyaxolisa ngiyacela but I understand about mase siso2 sizozama ukuyilungisa lento but wena yaba wena okay sange asekho isidingo sikhombane emehlweni manje na urong bhuti urong so we understand ukuthi into enzakalayo ukuthi ubafo ngoba ezolwela ingane yakhe nawe ulwela igazi lakhe la ufuna uba khona empilweni yengane nangu noMandla la uyikhulisile ingane yonke leminyaka le naye futhi uyasho ukuthi ufuna uqhubeka abe ingcenye yengane so manje ngibuya kuwena ke njengoma wengane ukuthi wena uthini ukwenzakaleni because obafo vele usubaxabanisile lokho sekwenzekile and futhi angifuni ukujudge at the same time because now umuntu you understand amaphutha siyawenza but at the same time ke siqhamuka kanjani ke ne way out so as kade ngichaza bhuti ne ukuthi uMandla ezisekuyena yabo obeka kakhulu empilweni yengane wabonda nengane bengicela kube uyena yabo oshoyo no keep decision ukuthi ingane iya kanjani kubo kwayo yabo so nami ngizama ukumnikeza ilontuzana ipower lapha ukuthi akwazi ukucontrola because of ukuthini izinto nami engizenzile was wrong yabo lonto mhlambe khona indlela ebekade ngingenza ngayo ebetter kunale
So ngifisa kuba uyena odecidayo ukuthi ingane iya kanjani kubo, ingane ibonana kanjani. Mina ngithule, mina ngithule. Wena thula wena. Mina thula ngithule. wena. Thula. Njalo Ngithi ingane ngiyayibuzela. usuzoyithola. Ngithule. Wena ufuna ingane nje. Futhi mina bengithi Mandla ngizocela kuMandla ingane. Uzoyicela kuMandla ingane. Because manje buka Nkabiyami ngifuna uzwe kahle. Lana Sivele kuthatha ingane inikwe wena ke. Yes, lana sesiveza ubuntu Nkabiyami, sesithi iba nobuntu. So manje uthini noma ngabe echaza kanje uSamkela? Hey bafi ingane yabo mina ngishoyo ukuthi ingane ngisafuna uba yiphathi yabo ukuthi icelo apha ingane angihlangani naloko. Mina mangifuna ingane ngizoyilanda la ngifuna ukuyilanda khona. Eyabe ingane bayoyidiscussa bona ngesikhathi sabo embhedeni mabelele ngendlela abayenza ngayo angihlangani. Oh so wena njengamanje uyahlukana Hey yabona Wena ubuvela ufuna lokho. because manje ngizama ukuthi sithole ilokhuzana indlela yokuthi siqhubeke siye phambili. Bafozi into ezokwenzeka la ekhulumisa. Uyavuma manje ukuthi okay ingane uzoba sempilweni yawo whatever kodwa yena uzoqhubeka umntwana amkhulisa njengoba bekhulisa. So wena into esizoyenza bafiyo ayikhulumisi ubafo akakudinga empilweni yakhe. Yayizwa lonto nawe futhi ngibuye ngize kuwena lento eyenzile uxabanisile amajitha bezwana yonke yabo. But isikhathi into eyenzile errong mina la ngikuhlaba khona mfethu ungizwe kahle la ngishaya khona mina isekuthenini udaba lolu ungalivezi isikhathi sisakhona yabo. Mhlawumbe le tube wayikhuluma mhlawumbe uMandla ngabe kade wakuhloxolela yabo. But manje uyikhuluma after iminyaka o3 yonke yabo. Lonto le iphutha lakho lilapho yabo. Bese ke mina leyo yobungani beni mfethu ngoba uthi nabiyeka mina ngivumelana nawe bafo ngokwakho ozokuthatha. Nawe ngivumelana nawe ngokwakho ozokuthatha. Nawe ngivumelana nawe ngokwakho ozokuthatha. Because mina into engiyenzayo la angixabanisi umuntu but ngifuna siqhubeke sizame indlela ukuthi siphuma kanjani kule nkinga esibhekene nayo. You understand? ya kuyazwakala baba. Yes. So from now on nje into lesoyivala ngayo ayikhulumisi. uMandla usethe ucela ukuthi nimnike ispace ayicabange yonke lento le. Mhlawumbe usazoxolela ngekwazi. Yabona because mina angizile la uzongixabanisa. Because phela ngiyasho ukuthi nina John nawe uyayibona uba nomuzi noMandla. But uzobhida kanjani umuzi kukhona amanga ahlepheki kwawo. You understand? So manje sisidinga nje ukuthi fethu silungise le nkinga le umphinde umnike uMandla isikhathi ukuthi ayicabange lento mhlawumbe uzoxolela ubaba ngekwazi. You understand? Bese kuthi kubaba akangene empilweni yengane ngoba ecelile nako ukuthi ufuna ukuyenzela usika ingane yonke lezo zinto lezo kubalekile. Yayizwa lonto because amanzi asechithekile sekuthi nje thina sihlalisane njengabantu abaphilayo sibone siphuma kanjani le nkinga esibhekene nayo. Awuzo siyazwana bafowethu. Yebo yasiyazwana. Yes. Mandla Hayi bafa kuyazwakala bafa. boys. Hayi zwakala. Mfowethu. Ngicela mfethu uxolise. Awuthule sakhe. Ngiyacela bafu uxolela bafu. Sakhe lethula sakhe. Sathi ungabusayona mfowethu. Awusayona nje mfowethu. Muye nginike isithuba mfethu lento aqeda kizwa ke into encane yabo lonto le ngifuna nawe uyifake ecathulweni zakhe. Understand ukuthi why ekanje ubafa yabo. Ilokho nje ngicela bafethu ukuthi asibambisaneni sidlule kule nkinga esibhekene nayo sikhumbule ukuthi kunomntwana la ongangene kulezi inkinga enhlangene ngazo. Yabo lonto le ofanele abe nempilo yakhe nayo aye phambili because naye deserve ukuthi amazi baba wakhe ngempela. Yabo? Siyakuzwa. Yes. Ngiyabonga kakhulu for ukuthi nisondele izinganene nizonini sibhalele kushow sikwazi silungise lo daba lo. Bafozi njengoba kuwena bafobhalile. Ikhona indlela esizakale ngayo. Uthini khona okusayele khona okushodayo sizama ukuthi silungise. Hayi akukho futhi. Ku-right mfethu yonke into ihamba kahle. Mandla mfethu ngixolisa kakhulu Nkabiyami. Ngixolisa kakhulu mfethu kuhlungu lento odlula kuyona. Nanokuthi nje Nkabiyami uthole into osuyithola kanje ayikho right lento le. Ayikho right kakhulu mfethu uphole mfethu uzame nje mfethu uqine ube indoda mfethu. Siyabonga bro. Thank you Nkabiyami. Bafethu ngicasi wonke umuntu mfethu happy. All right? Bafethu yabona into esenzekile la angifiseli umunye umuntu ukhulise umntwana for 3 years angakutshela uma wengane uthi lo nginengane nomngane wakho wena usuzothola nje la kubangani bethu ukuthi ubiziwe kuthiwa hey ingane akuyona yakho. So bafethu namhlanje nje ngizothi nje bafethu azizame ukuhlonipha ama relationship abangani bethu siphinde futhi singayenzi lento esiyenze usisters ukuthi afihle idabo ngaka for iminyaka emingaka. Otherwise Ngincane ibhadi cela niqhubeke nisilike nisubscribe nenze lokho nidume ngakho because lokho nikutshengisa iviki neviki andisibonga kakhulu ukuthi nikule family le nihle nathi siphila nani sindawonye. Otherwise usandelwa amagwaza ngithanda ibhadi. Danko.